emithini ngesikhathi abanye bazama ukuyibhidliza indlu kaThixo kodwa bayehluleka ngoba banamali. Yena uyayakha indlu yakhe. Nilalele. Lo baba lo umpostoli namhlanje kwelaseMozambique. Umama wakwakhe uye lo oseduka kwakhe. Why ngenza kanje? Ukuthi abanye abamazi. Ngithanda ukuthi nimazi. Ngiyambona kahle. Nasesikrini liyavela. Sisho kulaba abakude. Ngiyangizwa. All right. Uyeke umpostoli uMthombeni. Ayifuni indlu kaThixo. Namhlanje kuyo le ndawo uNkulunkulu usibusise ngezinyanga zakwa-Israyeli 163. Wasibusisa ngezingubo ezimhlophe zakwa-Israyeli 40. Ayakhiwanga indlu iyobhidlika futhi. uSathane nithini ngaye njengoba elokhu eqhamuka lapha uthi uzoma ezindleleni avimba abantwana bakababa. Nithini ngalokho? Akahambe aye kwentshabalala, hayi kwaShabalala but kwantshabalala. Nivumelana nami? Shine. Nangoku umpostoli uMthombeni sezwana manje uyacela ukuthi akhululeke ngoba usaphuthuma kwenye indawo. Shine.